siqoqa amantombazane kodwa isibusiso somnikelo simdonsela Jesus. wathi sala Hayi. Zasalincela. basebeyenyuka Hallelujah. mabenyuka bephathi lentaba waphenduka Isaka Yeah, wabuza ubaba wakhe. bathi tete here is the charcoal now uphi umhlatshelo Ihliziyo yemini. Hayo, u-Isaka wabuka indodana yakhe Abraham. Yeah. u-Isaka u-Abraham wabuka u-Isaka Yeah. wawuzwa umbuzo Onzima. kwangathi khona into eshoyo ku-Abraham ukuthi hayi bhekani phezulu Hallelujah. lapho kufihla ukuphila kwenu kufihluke khona noKristu Amen. wathi indodana uNkulunkulu uzoyibonela Hallelujah. Jesus. baqhubeka nohambo Yes. mabefika hayi ngiyaphi la Amen. ngiyaphi la mabefika phezulu entabeni Herod bayalekelelana nendodana bayalekelelana Hallelujah. bakhanda i-altar Yes. babeka amatshe bathatha iy'nkosi bayayibeka sowucacamba ngabe indodana sekuthiwa letha ndodana izandla emuva because you see udinga ukuba ngumhlatshelo kuNkulunkulu ongacomplain ongabi nama-question a-challengeayo Hallelujah. ube nama-question ofuna ukwazi not of-challenge lo mbuzo ukuthi baba nazi inkoniphi inqamo kwakumbuzo wokwazi ofuna information Yes. but mayisethi izandla zakhe zibe semuva Yeah. wabona ukuthi asikho isidingo salokhu ubaba uyazi Amen. njengoba ethena nje uNkulunkulu uzoyibonela Yes. because indoda inhloko yayo uNkulunkulu wakhomba enhlokweni yakhe Yes. indodana mesathi buyisa izandla sovutha umlilo Yeah. yaba submissive ngoba nayo ube submissive kuNkulunkulu inhloko yakhe Hallelujah. no amakhaya ethu babumashobano as long as sisahlukene nenhloko yethu amadoda sazohlukana nathi Yeah. Jesus. ukube wake waba rebellious kulo mbuzo othi baba uphi umhlatshelo Yebo. athi angazi lo nkulunkulu omxhaphazayo asenze kodwa of course. nayo yayizoba rebellious Yes. mayesethi buyisa izandla zakhe emuva Sindala. Yeah. no man you say onke ama-challenges abanikazi bemizi abanawo amanye awo bayilimele wona bayawafuna Hallelujah. Okay. Jesus. wasemthatha wambeka phezu Womlilo enkulu. nophezu kwenkuni ingakalayithwa Yes. wayese ukhipha umese waliphakamisa ikhanda lalela ngikhuluma mina ngentodakazi etholakale ebuxhegwini elate yesithembiso esemusha waze kwaphela konke kwabesifazane within 100 years usara ena 99 years Yes. ubuthando Yena yodwa. Uthe uNkulunkulu yena yodwa. wayezobuyela emuva ngabe sathuma umuntu wayezobuyela emuva ngabe sadlalisa umuntu kodwa wathi ngoba useshilo ubaba wawukhipha umese no unless uvume ube umhlatshelo Jesus. ngeke uzibone uhamba ngamandla Hallelujah. no you see abanye abantu bangcwele indlela uNkulunkulu abanqobela ngayo ama-temptation Yeah. eh, Yes. and tribulation Yeah. indlela ababambe ngayo ukusho kwabo Hallelujah. Amen. Amen. because the more ubamba yena ubamba wena Amen.